Umengameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi abe yingxenye yomcimbi wokuvulwa kwezichuse ezimbili ezifakwe ngumasipala weTheku edolobheni. Olwezichuse ngezabe bengumengameli be-ANC uNelson Mandela kanye no-Oliver Tambo. Imeya yeTheku Cyril Xaba ukusho lokhu namhlanje esithangamini sabezindaba ebesimayelana nesimo sedolobha iTheku. Lezi chuse ezimbili esikaNelson Mandela no-Oliver Tambo zigxunyekwe enkabeni yedolobha iTheku. Ukwakhiwa kwazo kudle imali eyizigidi ezingama-22 zamarandi. Kanti-ke sekususe omkhulu umsindo njengoba umphakathi ukholwa ukuthi le mali bekumele iye ekuthunyelweni kwezidingo kubantu. Umasipala weTheku uthi ukufakwa kwalezi chuse kuzoheha izivakashi kufukule nomnotho wedolobha. The economy of the city, the way I look at it, is going to grow if we invest in tourism products, as it were. And just in the last festive seasons, the numbers of people who came to the city have increased significantly. Kusenjalo umasipala weTheku ubambisene nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uphinde wamemezela nokuthi zingu-1200 izindlu ezizokwakhelwa abantu ababa yizisulu zezikhukhula abasahlaliswe eindaweni zesikhashana. The municipality is implementing a housing project that will deliver close to 1,200 houses. This forms part of the broader Konobia housing development project, which is expected to yield 25,000 units upon completion. Kodwa-ke izisulu zezikhukhula esezihlale emahholo omphakathi iminyaka zithi kunzima ukuthi zikholwe yilesi sethembiso. Njengamanje thina njengoba silela sesine premier ubaba uNtuli, umeya ubaba uXaba. Owafika ubaba uXaba wazosithembisa ukuthi each and every after 3 months uzosinika i-update ukuthi sekuyakhiwa sekusezingeni elithile kuzophuma abantu abangaka njengowesethembiso sakhe. Kodwa thina kuloko sibona siphiliswa impilo yamanga, kubhlungu ukuqanjelwa amanga ngoba ungenalutho. Kunxuswe amakhasimende ukuthi akhokhele izikweletu zawo zakumasipala ukuze kuzoba lula ukuthi uthumele izidingo kubantu.